Uqenywe ngeqhubantwala kuthengwa izinkomo zakhe umnumzane Sithole. Amaphoyisa soLundo ohlobo lwe-POP ebambisene neZululand District nawaseMpangeni alandele umkhondo wezinkomo ezathengwa ngendlela engaqondile emva kokuba bacoshe ukuthi umnumzane Maphitha wasoLundi wafonela kwathengwa izinkomo ezimbili nezimvu ezine wasekhokhelwa imali ebalela kwisizumbulu sezinkulungwane ezingama-50 nezinkulungwane ezimbili 52,000. Le mali yathunyelwa ngebhange basebethumela isiqinisekiso sokuthi kukhokhiwe kanti bathi lala lwazi sizokwengula. Lezi zinkomo bese zithathiwe zabekwa kwelinye ikhaya likadlangezwe eMpangeni. Amaphoyisa bese ecoshwa ukuthi le ndawo isetshenziselwa ubugebengu kuphela ngabasolwa. Amaphoyisa asebenze kanzima ukuzama ukuthola umsolwa kanti ulwazi abalitholile lugcine liholele ukuthi kuyoboshwa ingwelezane emndenini wakwaMadide babopha umsolwa oyedwa ukholakala ukuthi nguye usomaqhinga wabo bonke lobugebengu. Izimvu zona kubikwa ukuthi zitholakale sezinqunyiwe zahlinzwa khona ingwelezane emachibini area. Amaphoyisa